Inkonzo yokuphelezela laphana-ke umuthi the medicine umdaka angobese obambe iqhaza elimangalisayo ebholeni lakithi lesifundazwe sakithi KwaZulu Natal. Ningizimu Afrika yonkana dlalile kubafana bama-Island badlala kubaqulusi wasuba umlandeli omkhulu weMamelodi Sundowns. Ma asubingelele sikwamukele kwi-Kharido. Ngiyabingelela nami noma sibingelela sidabukile namhlanje. Namhlanje sizophelezela umuthi umdaka ngobese ubambe iqhaza ebholeni laseNingizimu Afrika esifundazweni sakithi KwaZulu Natal Mamelodi Sundowns. Lokho kodwa kunina kuchaza ukuthini? Hey, kithina ukulahlekelwa kwe-branch ngoba phela umuthi ube yisupporter elikhulu leMamelodi Sundowns. Hayi ngaye uqobo. Ngakho konke kade nakho. Uma usuthi kulahlekelwa ibranch, yiphi le branch ube kuphi yena? Kade siku-Durban North branch yeMamelodi Sundowns yama-supporters. Uhamba nobaba wakwakho ofunde naye umuthi umdaka ngobese, wadlala naye kuma-Island, wadlala naye kuma-Wanderers. Lokho kuchaza ukuthini? Ngibabonile kakhulu bendawonye bexoxa indaba zabo zakudala, mina ngangakabikho empilweni yabo. Baba asukubingelele mfowethu sikwamukele kwi-Kharido. Ubani esikhuluma naye? Sanibonani nababukeli. uDavid Thulani Khatebe. David Thulani Khatebe ngifunde nomuthi ezakhe, ngafunda nomuthi eMzuvela. Sasuka lapho ngikathi sadlala khona esikoleni, sawudlala kwi-Island. Yena wayevele edlala kwi-Island ngoba ekhule kuma-juveniles awo. So mina ngase ngiyabajoyina ngaleso sikhathi kwaku-1978. Ngiyakhumbula ukuthi lo nyaka saba ama-winners kwaNatal, kwangabikho KwaZulu Natal, kwakusewu-Natal. Samela uNatal saze safika kuma-final la saluza khona kuma-final kuThembisa Homestars. Ukuhamba kwakhe umuthi kunina yiphi indima ayidlalile njengoba esehambile futhi? Umuntu uma uphile naye isikhathi eside kanjena, uyabona okokuqala nje ngenkathi sithola umbiko ukuthi useshonile ngomsombuluko ekuseni, azange sisikholwe nje. Yes, noma sasazi ukuthi ube sesibhedlela engaphilile, kodwa ithemba sinikele lona esontweni elilandulela ukudlula kwakhe emhlabeni. Wayomqemane, phakamisa ngisho izandla ethi hey bafowethu ngiyaphila, ngiyabuya nje Monday, ngicabanga ukuthi ngizobe ngikhona ekhaya. Uyabona, mase kufika umbiko Monday uthi useshonile, shuthi uMonday lo besho kona ukuthi uyahamba, umoya wakhe kuphela uzobusubuyiza ekhaya. Siphukile kakhulu sisonke, hayi nje abalandeli beSundowns. Sineqembu lethu futhi, group yethu ebizwa ngama-Soccer Legends, sineqembu lethu elibizwa nge-Brothers for Life, sineqembu lethu elibizwa kwaMashu Soccer Legends also. So bonke labo bantu labo baphukile imimoya ngempela ngoba baphatheke kabi ngesetho sikamuthi, ngoba insizwa ebiyithanda, insizwa ebingave icophelela ngisho nezempilo, insizwa ebijima nje impela nje iphila saka, ngoba uyabona ngisho nasekugcineni ukuthi ubengalahlekelwe umzimba ubesekhona ngoba insizwa ebiphila kahle kakhulu, igcokama lensizwa. Owakhumyaleza emndenini kamuthi, owakhumyalezo insizweni esibeseduze naye umuthi nakubalandeli beMamelodi Sundowns uthini? Ngizoqala nje kumndeni ukuthi Dudu, umndeni wakaNgobese, umama uThabile, oMbali nabo bonke abantwana bakhe, sithi akwehlanga ngehlanga, inkosi ibafukamele, inkosi ibaduduze ngazo zonke isikhathi, ngoba thina abantu siyabaduduza nje kwasemhlabeni, kodwa-ke umuntu okwazi ukududuza ngempela uyena uSimakade. Bese kuthi-ke kubafowethu, especially ama-Soccer Legend, ngithi sesikhulile bafowethu, ngicabanga ukuthi impilo fanele siyibheke ngendlela ehlukile ngoba imizimba ise-strong ngendlela esasi-strong ngayo ngenkathi sisakhula, isehlile umfutho wokuvikeleka
asizibheke sizinakekele ngaso sonke isikhathi, sisheshe futhi nokuya kodokotela sizi-check-e ngaso sonke isikhathi. Uma at least kanye ngonyaka uye nje kudokotela baku-check-e nje zonke izinto, kuthatha amagazi, yonke leyo nto kwenzela ukuthi ubone ukuthi awunako yini okukunyonyobelayo. Kuzothi-ke kubalandeli baMamelodi Sundowns, yes, silahlekelwe kakhulu bafowethu nodadewethu bo-Yellow Nation. Niyazi inxanxeba bebanjwe umuthi kuleli qembu leli Sundowns, hhayi kusukela manje, kudalo ngesikhathi zabo Lucky oMolife sithandile i-Sundowns nangendlela esiphatheke kahle ngayo kuleli qembu, ukuthokoza njalo. Kodwa-ke esingakwenza ukuthi siwusaphothe umndeni wakaMothi, sisaphothane nathi sisonke ngayo yonke indlela esingenza ngayo, ngokuba siwumndeni manje. Kufanele kube khona lokuthandana, ukutshengisa ukuthi mina nawe siyazalana. Isikhathi esiphe sona, siyabonga kakhulu, induduzo ibe kuphezu kwenu. Siyabonga Yellow Nation, siyabonga. Siyabonga kakhulu. Kunjalo-ke uMtaka Ngobese-ke umuthi-ke ozophelezelwa namhlanje la nkonzweni-ke yakhe yokugcina.